Siyabingelela sizo sonke sakithi wonke umuntu la ekhona siyambingelela. Uyabingelela ke namhlanje uDr Spikili. Namhlanje ke ngikhona la kule video le channel ka Dr Spikili ngizokhuluma ngendaba yephakama namhlanje. Iphakama lelijule kakhulu, iphakama lezihlahla edliwayo. Iphakama lom-orange nephakama le-aphula. Leli phakama ke phakama leli elijulile ukutholakala kwalo lifana noThekwani, njoba noThekwani nayo indlela atholakala ngayo ujulile ngoba ayikho into engekho lapha kuThekwani. Yonke into ikhona lapha, igolide likhona kuThekwani, yonke into ongayicabanga. Okushuthi umuntu osuke ephakanyisele ngoThekwani, lowo muntu loyo akayikho into ayoyiswela ngoba uphakanyisele ngoThekwani. Manje ke namhlanje sikhuluma ngendaba yaleli phakama. Abantu bangibuze kabanzi ngendaba yaleli phakama ukuthi kanti leli phakama okukhulunywa ngalo kuthiwa kunephakama lama-fruit. Lisebenza kanjani Dr Spikili? Kunephakama ke elinjalo la engizokhuluma ngalo, iphakama lom-orange nephakama le-aphula. Leli phakama ke lenza ukuthi ube umuntu obalulekile, yonke into yakho ikwazi ukuthi iqonde ngabe ibhizinisi lakho lishona phansi, likhona ukuthi ibhizinisi lakho liphakame. Yonke into yakho nje mangabe icindezeleka ikwazi ukuphakama ishone phezulu ngenxa leli phakama. Uyisangoma, isithunywa sakho sehlile noma ngabe uyisayoni noma ngabe uyini, awusakhoni ngisho ukubhula. Leli phakama leli liyakwazi ukuthi liphakamise isithunywa sakho siphakamele phezulu. Yonke into oyenza amabhizinisi, abanezitoro, abanani, kusebenza leli phakama leli lalama-fruit. Iphakama lom-orange, iphakama le-aphula. Leli phakama leli lona ke lijule kakhulu ukulithola. Baningi abantu abalifuna kuleli phakama bakhona ukulithola ngoba akulona iphakama nje ongavela uhlangane nalesi noma kanjani. Uma ungavela usukeleke nje uthi uyahamba uyofuna leli phakama la kukhona isihlahla se-orange, ngeke uzulithole ngoba kunamasiko okumele uqale uwagcine kuqala before ukwazi ukuthola leli phakama leli. Bese uyahamba uyolanda ngendlela yakhona, lilandwa ngendlela yakhona ke bese liyabuyiswa ke lizosetshenzwa lisetshenziswe bese kutholakala kana lesihlahla okuthiwa umhlume kaNhloyiya, ukuze lento izokwazi ukuthi mayiphakama ikhona ukuthi bese idonsela umuntu imali. Yilezo indaba ke ibaluleke kakhulu ke namhlanje abantu engibaphathele zona ukuthi cha kunaleli phakama leli abalokhu bengibuza ngalabantu. Leli phakama leli ke liyatholakala la kaDr Spikili. Umuntu odinga iphakama angakhona ukulithola la kaDr Spikili. Okubaluleke kakhulu ke before sikunikeze leli phakama la ekhaya kaDr Spikili siqale sikuhlolele kuqala, sibone ukuthi isimo sakho sime kanjani. La ekhaya siyakhona umuntu ukuthi simhlolele ke esesigodlweni, sikhona ukumhlolela noma engekho esigodlweni ekude, sikhona ukumbhekela inkinga zakhe. Abantu ke abafuna i-direction ezakwa Dr Spikili, uDr Spikili vele kwaMhlaba Uyalingana la akhona khona. Mawuza khona, mawuza ngama-hike ugibela amateksi athaya kwaMhlaba Uyalingana, bese wehla eBhambanana okanye wehle eMathayini. Uya kwaMhlaba Uyalingana uye eBhambanana ufike wehle esitobhini okuthiwa iseMathayini bese uyangena kwaDr Spikili. Iy'namba zikaDr Spikili 071 106 9603, 071 106 9603. Bye-bye, ngiyabonga ningibambe evidweni elandelayo.